yokuthi sisahlalelwe i-challenge yokuhamba njengalabadala bethu sisakolode. Uma ufika ngale kuno Abele kuno Abraham kuthiwa sebesibhekile
and kuthiwa bona bangofakazi. So sithi siyakhononda aqhamuka uStefan athi ayibona le ngozi le yangilalisa phansi. Azange ngisuke enkosini. Mhlambe kunalento ekumele ngiyikhulume namhlanje White City. Ningabathatha ogogo nomkhulu njengabantu abangenamsebenzi ebandleni. Amaqhawe lawo. Aselindele umqhele. Bekufanele ibandla lisondele komkhulu nogogo libuze indlela. Ngikhuluma ngogogo abahlale beno 28 years bewomakoti bashona abakhonyana bahlale evangelini. Abakaze basuke. Wena umakoti abasha sanibonani. No mama basha. Angakhula nje ubaba noma umama wena usakhona. Ngikhuluma ngabantu abanye babe no 27 years bahlala. Bano 8 namhlanje bahlala. Usungagijima ezonweni ngento encane kangaka. Ngiyathanda leli bandla elidala bazana lishayela izandla. Elalihamba ngeenyawo. Section to section. Lithi kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangi happy abangasekhaya babuhlamini babesuke eqopho ngeenyawo. Kuthiwa babehamba ngenyawo bayolala kweminye imizi ngale ko high flats. Bevuke bayolala kababulu banyana. Baphume kababulu banyana bayongena efasketeli ngenyawo. Oh hey. Sithwala imithwalo ihamba ithandaza. Siphethe imphako. Sishaya ngo10 toes. Zingekho imoto. Bogogo bami siyabonga. Sizelo namhlanje ngenxa yemthandazo yenu. Bomkhulu nathandaza. Ngaba singayona imbewu. Asingayona into yabantu abadala. Hallelujah. Ngisosho lo mhlabelelo mhlambe baselwane ngicele nje ogogo ababili babingelele. Hallelujah. Ake sishone le ngoma. Angazi niyayazi abantu abasha ngazokwazi ukuyidlala. Ngoba nabafuna ukuba yizalukwazi nje. Bazibe ngangogogo mashikho bapha uyawa. Imbewu yawa. Imbewu. Imani. Alright. Ubani wayihlabelelisa la kulabo gogo? Wezungu uyazi le ngoma? Hayi, wezungu awusho le ngoma. Unzama? Oh, akekho ongayihlabelela gogo. Awushaya shi. Awusha. Allah. Hallelujah. Hallelujah.